uNkulunkulu uyaphila, Jehova unamandla, Nkosi yamakhosi, Moya ongcwele, mdalezi womhlaba. Mphe kuphila, Nkosi yamakhosi, umkhanyisele. uNkulunkulu wasemazulwini, siyakhuleka Jehova. Idlozi lakhe limbheke, lesikhwama wakhe limbheke, esekhaya kubo limbheke. Bonke babe naye, Nkosi yamakhosi, abangasekho emhlabeni sebashona. Abashona abaminyama, sithembe Nkosi bagezekile konke okukhona emzimbeni wakhe. Makube kuhle, aluleke kuze kube phakathi. Amen. Amen. Okay gogo. Uma ngithandaza, cha, lo muntu ogezile ngoba usuke enze ngathi ungumthandazi. Abuye enze ngathi uyinyanga futhi. Yebo. Ugeze kahle impela. Ya, ugeze kahle ngoba nathi ngiyakhulekela uthi umngwele kimi la usetshenzwe khona, ufike wasizwa khona. Lo muntu wahamba wakugeza emfuleni, wakugezisa. Ugeze inhliziyo enhle, ekhulekile. And ukusebenze kahle lo muntu okugezile. Ya, ngeke simbeke amabala, simbeka kabi, simbeka ukuthi unje unje, cha. Ugeze kahle ngoba into uyenze naye athanda, and umuntu obuye futhi akhuleke lo muntu okulaphile wena. Ungumthandazo. Ungumthandazi. No, ukusebenze kahle umuntu omdala, ukugeze kahle, yonke into ayenzile inhle, i-clean. Ya, ngoba ufike wathinta lesibongo kakhulu sikhomama wakho. Wathinta lento ela kuwe, ememe kuwe emzimbeni wakho, enza ubumnyama ukuthi le mimoya yakho emihle ingakhoni ihlala kuwe ikhanyisele. Ugeze kahle. Mwana amaphupho bengawaboni, sekuyabona. Ugeze kahle impela lo muntu okwelaphile, siyabonga impela, ugeze kahle. Ya, la uye khona nje, cha, bakusebenzele kahle. Manje ile mali ke sengishaya ngakhona ukubuyela ngiyobhadala ngoba abengibize 5000. 5000. Ngithena ngiya ngale 3, ngaya na 1.5 phela, ngibona imali encane vele. Cha, mase ihlangene uzohamba umnikeze, cha, yena ugeze kahle impela. Siyabonga. Yeah. Ya. Asimdleli mona. Cha, ukusebenze kahle lo muntu oyekuye. Thokoza. Thokoza. Amen. Amen, baba.